abantu sikholwa nabantu abangazi ukuthi baphethe into engaphezu kwezinto zonke. That's why nokuyiphatha kwabo bayiphatha anyhow. Hallelujah. Bayangizwa bazalwane. Amen. Bayangizwa bazalwane. Amen. Bazalwane. Sinecala kuNkulunkulu. Because ibandla kaNkulunkulu selidivide phakathi. Thina eshumayelayo. Silenze njani? Selidivide phakathi. Because ibandla seliphenduke umbuswanyana yethu. Seliphenduke umbuswanyana yethu. Seliphenduke indawo zethu zokubenefita. Thina esithi siphethe abantu. Seliphenduke indwanyana zethu. So ngiyaligodla mina bandlela. And nesinto esifundisayo akusizo lesi esizokwenza imandla kufinyelele la libizelwe khona. Amen. Ebandleni awukwazi ukuhamba ebandleni uphila impilo yasebandleni, awukwazi ukuphila uveza amandla kaNkulunkulu, awukwazi ukuphila uveza umbuso kaNkulunkulu if awuzange uqale ngokuthi uzithele. Ake sifunde John chapter 12 verse 20. Angazi uma yini. John chapter 12 verse 20. Unibona ukuthi uJesu uthi abanjani abantu abazomlandela? Abanjani abantu? Angithi phela siyibuka thina isibuko sethu leso. Yilapho sibuka khona bese siyakhanya ngathi kuthi kanti thina singabantu abanjani? Woza msinya. Kwakhona amaGreek athile phakathi kwababenyuka ukuba bakhuleke enkosini. Lawo ke aya kuFilipi waseBethesdayi laseGalili. Acela kuye athi, Nkosi sithanda ukubona uJesu. uFilipi weza wamtshela uAndrea. Weza uAndrea noFilipi basho kuJesu. uJesu waphendula wathi kubo, sesifikile isikhathi sokuba ikhazimuliswe indodana yomuntu. Sesifikile isikhathi bazalwane. The only way we can glorify Jesus, because umsebenzi wethu is to glorify him. Wayengezelanga ubala, akafelanga ubala, abantu bazalwane. Lokho kufanele kubonakale kithi, asizele washiya la kube. Ngiqinisile ngithi kini, uma inhlamvu kakolweni iwela emhlabathini ingafi, ihlala yodwa. Kepha uma ifa ithela izithelo eziningi. Uthi ngiqinisile ukhuluma ngaye la, kodwa ukhuluma usilinganisa njengenhlamvu. Amen bazalwane. Uthi kumlungela ukuthi ngifa ngoba mangifa ngcwatshwa, ngizovuka ngizovuka nabanye abafana nabo. Ukhuluma ngebandla lapho ukuthi sekuyisikhathi baba ngikhazimulise ngokuthi loba ngikulethile, loba ngikuzele emhlabeni, baba ngicela ukuya enhluphekweni zami manje. Ngiye enhluphekweni ngoba emva kwenhlupheko khona into ezozalwa. Amen. Yingakho wakabafika isikhathi sakhe sokuthi uzosiphambanela, uyasuka thatha abathathu, uyahamba uyokhuleka, uyabashiya uthi salani la, uyahamba ibanganyana, uyafika uyaguqa, uyakhuleka, uthi baba makenzeka sidlulise lesithi ngoba wayazi ukuthi manje uzafika enkazimulweni kusenenhlupheko baladlule kuyo. Kusafanele udlule ebhikilini, kusafanele udlule ekhapululweni, kusafanele udlule uPosenius wameva afakwe ekhanda lakho, umkhaya wameva ofakwe ekhanda lakho asisiqalekise abantwana asisithwala. Kusafanele udlula eplathoneni uNkulunkulu azakhale athi Eloi elabasawathana, uNkulunkulu wami ungishiyelani na? Njengoba ngikhazimulisa akakhulumi ngobumnandi, ukhuluma ngayihlupheka ukuthi baba awufika lo mzuzu, kodwa ngiyawusaba lo mzuzu. Uthi makungenzeka baba udlule, uthi kodwa ngokukhumbula, I'm not here for my will, but I'm here ukwenza intando. The problem yabazalwane abazi ukuthi they are here on earth for intando kaNkulunkulu. Ngalo ifuna ukwenza yakhe. Wonke umuntu bayabala, uyabala 1 2 3 4. Mama achieve this and that. Achieve la ngifike la nami ngifande nobani. Benje wena usofana nobani? Wena ungofana noJesu. Uzidele ufe ey'mfunweni zakho
entweni ayidinga ziwe kodwa wazi ukuthi ngale ubekela umqhele. Akusimqhele kuphela obekele wona. Amen. Hallelujah. Kubeka sisi. Lowo othanda ukuphila kwakhe ulahlekelwa yini. Nozonda ukuphila kwakhe kuleli lizwe. Uya kukulondela ukuphila okuphakathi. Remember something. Othanda ukuphila kwakhe ulahlekelwa. Njoba nithanda kangaka lelizwe. Njoba nithanda kangaka lelizwe nezinto zalo. Njoba nidela impilo zenu ngezinto zezwe. Kodwa kuzokulahlekela. Amen. Kodwa uzonda lelizwe. Ukuphila kwakhe ukulondela ukuphila okuphakathi. Amen. Ukulondela ukuphila kanjani? Phela ukhuluma masikhuluma ngokuphila okuphakathi, asikhulumi ngento yangale. Ukuphila okuphakathi ukuphola the day usindiswa. Ngoba isiNkosi lithi okholwa indodana onokuphila okuphakathi. Ngamanye amagama mawufika kuJesu uthola an abundant life. Provided uzohamba ey'fungweni zokwamukela uKristu. Angazi mina ngizwe uma ngisho njalo. Provided uzohamba esibophelweni. Because ukumukela uJesu kusho ukuyibophe zela. That's why ukumukela uJesu leta uyayizwa ikhona enhliziyweni. Awuthi lapho uyaconfess uvume ngomlomo wakho. Uvuma ngomlomo wakho. Uvuma ngomlomo wakho. Namhlanje ubuzwa uyobuzwa ngento isho ngomlomo wakho. Hallelujah. Amen. Bazalwane sesizwane yini? Ngizama ukubeka ibandla efuna uNkulunkulu. Amen. Ibandla efuna uNkulunkulu is a richest church. Ibandla eli-rich. Bazalwane siyayibambezela impilo kaNkulunkulu, siyayibambezela iprogress yethu, siyayibambezela thina ukuba rich because ukuba rich wethu nokuphumelela wethu kulele la ukuthi siyaziqonda siyazazi ukuthi ngoba mawufunda lo chapter 6 usuzomunderstand manje because uzomuza ukhuluma ngezinto esizokwenzeka ebandleni. Uthi kuyosuka abantu ekudeni esingabaziyo bese izizwe bese ebandleni mabeza bezibodwa beza nesiliva beza negolide because kunenkazimulo ebadonsela ebandleni. Sebeyakhanya manje. Yingakho athi vuka ukhanye ngoba umnyama uyeza isikhayi somnyama nabantu silahlele. Bathi ibandla kufanele likhanyise umhlaba. Ibandla kufanele likhanyise abantu ukuthi kukhona ukuphila la. Kukhona umbuso ongcono. Kukhona inkosi engcono. Kukhona abantu abasizinto ezingcono ibandla. Kodwa sezwana hii. Yazi mina ngiyizwa. Yazi ukuthi ngiyizwa. Inkinga ukuthi abantu abakhona yizwa kaNkulunkulu. Bacabanga ukuthi ukulibala eyintweni kaNkulunkulu kukulahlekela. That's what people they think. Ukulibala eyintweni kaNkulunkulu ukulahlekela, engathi uyalahlekelwa. Mawulibala eyintweni kaNkulunkulu, uNkulunkulu uthembisa kona la ku chapter 60. Phela sizomfunda usithi ayibhala uNkulunkulu inkinga alikhona noma siyibhala siyifunda. Ngibona iphupho nje lento ekhulunywa nje eyenzeka engasoze yenzeka. Vele ngeke yenzeke because asikakafikeleli enkazimulweni uNkulunkulu asilinde sifinyelele kuyo. Yini yenza singafinyeleli na? Because as understand. Lenkazimulo sinayo already, but ukuthi lenkazimulo idlizizwe, ukuthi lenkazimulo ihambe idla imhlaba, udla abantu, lenkazimulo ilethe umbuso kaNkulunkulu experience la emhlabeni. Bazalwane, we have to experience the kingdom of God here on earth. Amen bazalwane. We have to, it's got to practice with how to rule and reign. Because it's such a hammer. It's free. If the Bible is open, it's more so again. So this is the time you practice. This is the time you would let the saso just yours hands up for permanent. It's got to see as a man. Ay, abangizwa ngipela ngikhuluma ngemali, ngikhuluma ngemoto, ngikhuluma ngezinto, ngikhuluma ngayo yonke lento enijahile kodwa ebaliwe la ku60 masimfundo. Sizomfunda. Angeke understand eqaleni. Sizom understand ke manje ufakazela yonke lento engikhuluma ngayo. Ikhulunywa nathi, yonke lento ekhulunywa la, ikhulunywa nathi ibandla likhazimulayo.
ibandla eli-rich but akuqali lapho uqale kwazini ukuthi ubizelweni. Uqale understanding the mega vision kaNkulunkulu. Uqale understanding umbono omkhulu bazalwane. Sonke nje ubasina sinemibono but mangabe umbono wakho awufithi embonweni kaNkulunkulu uthukile ulahlekile. Azimana ngisho ngithi mangabe une-fact le factory yakho nayo kufanele imali wenzela yonke into but uNkulunkulu akabenefit lutho kuyo. Amen bazalwane. Akabenefit lo mbono wakho uzohamba nawe ukufaka esokweni. Wambono efanele fanele umbono osuka ithi uthini umbono omkhulu uthini umbono kaNkulunkulu ngathi from Genesis chapter 1 uNkulunkulu uyakhuluma ngathi bazalwane asenze abantu ngomfanekiso wethu basibuze emhlabeni babuze angeke sikwazi ukubuza umhlaba bazalwane ngenxa yokuthi as-understand indlela noma amaqhinga aSathane. iBhayibheli lithi qondani lindi sitha senu subani Sathane sitha sethu Sathane. And unamaqhinga ukuthi asilibazise singakunaki lokho kuyibona kona sinake izinto engasho lutho wena wabona izinja uyiphonsela ithambo zikhwebhane silimasane kuze benjani masiye ethandeni zonke ayithola ukuthi vele ithamba selanyana kodwa igijimisa ithambo zekhwebhane. Nathi njengamakholwa sibhizi bakithi siyehla siyenyuka kodwa asinandaba nento okuyiyona yona. Sathane usinike ithambo sibheke izinto engathi ziyashesha izinto engathi zitangible izinto engathi ziyaphatheka kodwa izinto ezigenuine izinto ezizalwa embonweni kaNkulunkulu ezweni kaNkulunkulu. Those things are genuine. Those things do not benefit only you. Those things they benefit you and your family and nesizwe esilandelayo. Because indaba ebalulekile nento enkulu ukuthi wena mawuphila emhlabeni mawufa uzoshiyana. Uzoshiyana noma emhlabeni uzoshiyana emhlabeni. Ingakho emoni aka indawo ecebile eSouth Africa akusizi imayini. eSenton House. Witbank, Waterfront, Zakolite namalanga. Kodwa indawo ecebile semathuleni. Because emathuleni kulela abantu ababenembono bafa bengazange bayishiye izinto uNkulunkulu ayifuna before udlule isikhathi sakho siphele emhlabeni shiya substance shiya into abanye abantu abazobenefita kuyo. Kunabantu abangakhona kodwa bafika kodwa bashisi sibenefita nawe benefita nawe when uzoshiyana. Sinopika and Best no Shoprite. Nazo zonke kuninzi abakhona. Umuntu abantu abayiqala abanye abasekho. Bafa but benefita wonke umuntu when uzoshiyana. Because uselfish uphilela wena. Leka uphila irelay. Leka uphila irelay. But let it more uphila wathi uphila into right ozothi mawufa uyishiye abantu abathembekile abazophila nayo nawe ayishiye esinye isizukulwane esizayo. Ngibonga igama likaJesu. Hallelujah. Ake sizwe ngaleli bandla khulunywa ngayo. 60 sesibuyi-60 sengifuna sizoba understand manje. Usizobenza njani? Uzoma understand manje ngokukhuluma ngathi njengebandla. Not njengomuntu as an individual. Ngiyazi bazalwane. Ivangeli lisebenza kanjalo. Yes, wena uwedwa na ukhona ukukhanya you are a light. But mase sihlangene siyibandla siyenye into. Ongeke uyichaze. Siyenye into ongeke uyichaze. Ngakho lithi Bible libheka. Kuhle kumnandi kangaka. Uma bazalwane behlalisane ndawonye. Begcina ubunye. Yonke into abenza iba nesisindo, iba namandla. Ngoba uNkulunkulu uyafakaza. Mangabe kwenziwa abantu abahlangene, abanhliziyo, abambono omunye, abakhuluma kunye. uNkulunkulu abantu bavumelana abantu bemunye. Uthi uNkulunkulu akho lutho olungabahlula, akho lutho olungamaphako. Yile lo bandla elidingekayo
efundisa into eyodwa. Sabagcona ohlula abathakathi. Kwagcona ba? Ohlula abathakathi. Mafika nje sonke ngizokhuluma ngokuhlula abathakathi. Fika nje sonke nabantu abazolanda amatshe, abazolanda bese ngenhlabathi benze nani. Lofundiswa nini bani? Ubuyisela ibandla masikwe, ubuyisela ibandla sangomeni, ubuyisela ibandla bathanda umphakathi osho njalo. Lase sikhule ngazo siyazazi ivangeli lasikhipha kuzo. Kodwa khona abantu ababona television, national television, international television, umuntu akhuluma izinto ozwayo ukuthi yeye bakithi. Ngoba nabantu kumnyama. Kunjani? Kumnyama. Kodwa mina